Ukube babili ngabe njani ukube bathathu ngabe njani ukube bahlanu ngabe njani abazonda mina Ngiyabingelela eSouth Africa kubo bonke abathandi bomculi obingelelayo uMadlanduna abaningi bangathi mangithi ke Shefeza Garrett ubonwe izinto mzamuzela kancane maqede bahlabeke oluvudlula kanjalo phutha lenzeka nanku umhlaba ujikelo baqwe bafowethu njengoba bese nginganivezela ukuthi ialbum kaMadlanduna entsha iyaphuma ngomhla ka2 namanje ngisagcizelela lokho ngomhla ka2 kuAugust ialbum kaMadlanduna izobe itholakala ezitolo zomculo itholakala kuma downloads ngicela ke isupport ebenikade niveleni nayo ekugcineni kwami mangabe ngikhipha iDNA ngo2015 ngicela niqhubeke lapho uMadlanduna ukhulile akusikhona ukuthi njengoba bengihleli abengasebenzi ngomculo bengisebenza ngawo luningi lwaze nginalo so ngikhulile njengamanje ialbum izophuma ke ngomhla ka2 isihloko sayo sithi anginizwa so ngicela isupport kubo bonke abantu base South Africa njengoba nanivele nenza nasekuqaleni Ongithanda mawusungilevela nami sengilevela wesithandwa sami Yazangazi ngaphila kanjani ialbum ekhona njengamanje ke esizoyikhipha njengomhla ka2 isihloko sayo sithi anginizwa okusho ukuthi sikhetha ukuthi ke sibize ngalelo gama lokuthi ke anginizwa ngokuthi ke njengoba ade ngingarelease kule minyaka edlule kunezinto ebekade zenzeka nezinto ebengizizwa zikhulunywa so manje njengoba ngirelease ngisengikhulile angisafuni kulokhu nginaka izinto ezikhulunywa abantu nengizizwayo ingakho ngidecide ukuthi ialbum siyibize ngokuthi ke anginizwa kufana nokuthi indlebe zami ivaliwe angisezwa lutho nje shuwo umuntu ezongicekela phansi Bathwele kanzima abantu besifazane emhlabeni Bayadlwengulwa bayamulawa mihla namalanga Yeah, njengamanje ialbum inengoma eziwu12 ezimnandi enomlayezo okusho ukuthi ke ikhuluma ngezinto eziningi ezenzeka njengamanje emhlabeni ezimbi nezinhle nje kunengoma esihloko sithi ke isikhalo ekhuluma ngokuhlukunyezwa kwabantu besifazane nabantwana into leyo edume umhlaba wonke sihlale sibona nakumabona kude kuvezwa izinto ezibhlungu ezenzekayo emhlabeni so nami ngaqoma ukuthi ke akwengiveze nami owami umbono ngaleso simo lesi sikanjalo kuphinde futhi kuzoba nengoma ekhuluma ngabantu abashintshayo abantu abangenalo iqiniso esihloko saleyo ngoma leyo sithi unwabo okuningi nokuningi ke senwezwela khona kwialbum ngoba uma ngabe ngizoyichaza kanje izosuke bese yanibhora ngcono niyitolo niyithengele nina nibuye abuye umuntu ayilalelele yena ekhaya Mina ushune engudlalayo ushune obizwa ngoMaskandi kodwa ke njengamanje njengoba kuzophuma le album le abantu bayadideka ngesimanga secover yeCD ubathi inhle kakhulu mangabe uyibuka ngazi ukuthi akuyona kaMaskandi ngazi ukuthi mhlambe R&B yabo noma ile mculo nje le abayithathela phezulu abanye abantu so uMaskandi engushayayo okusho ukuthi ke ngaseplane vele into yasekhaya niyamazi ubaba ukuthi naye wayegcokama wayehlale nje bukeka eclean kuma CD cover wakhe so nami ke ngihamba lapha hamba khona kuyoze kuyovalwa Anibheka ukujikijela kwentombi jikijela masoko jikijela anibheka ukujikijela kwentombi jikijela masoko jikijela anibheka ukujikijela kwentombi jikijela masoko jikijela masoko jikijela masoko jikijela masoko jikijela masoko Jikijela anibheka jikijela kwentombi jikijela masoko jikijela kwentombi jikijela Anibheka jikijela kwentombi jikijela masoko jikijela anibheka jikijela kwentombi jikijela masoko jikijela
jikijela kwendegu, jikijela kwentombi, jikijela kwentombi, jikijela masoba, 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 jikijela